ngicela abasenzi abazalwane ngeke zombili isimemo sika-Isaka zemba esigodini zafumana umthombo wamanzi abephuzayo. Abelusi baseGerari baphisana nabelusi baka-Isaka bathi, amanzi amawethu. Wabiza igama lomthombo ngokuthi Iseke, ngokuba baphisana naye. Bema omunye umthombo baphikisana nangawo, waqamba igama lawo ngokuthi Sikiya. Wasuka lapho wamba omunye umthombo abaphikisananga ngawo, wabiza igama lawo ngokuthi iRehobhothi. Wathi, ngoba uJehova usenzele indawo, siyakwanda emzini. Isaac's servants dug in the valley and discovered a well, fresh of water there. But the herdsmen of Gerar quarreled with Isaac's herdsmen and said, the water is ours. So they named the well Isaac, because they disputed with them. They dug another well, but they quarreled over that one also. So he named it Sidna. He moved on from there and dug another well, and no one quarreled over it. And he named it Rehoboth, saying, now the Lord has given us room, and we will flourish in the land. Amen. Asibonge izwi lenkosi. Lenyaniso ingqinele moya. Lakho lekuphila ngamandla ethu lisibani enyaweni zethu liyakhanyisa lapho basihambe khona moya kaThixo moya kaBaba salwa yilo siphila nalo malampulwa kuyabalekula kodwa ufika ukuqonda okuphelele okuvela egameni likaJesu. Siyabonga Nkosi sibusise ngalo ngoJesu uSindisi wethu. Amen. Sengiphelile bazalwane nje uNkulunkulu ekhuluma nabangcwele benza konke lokho abavele nje angisekho bathandekayo. Sengivele nje angisekho konke kwesenikwenza nje seniyangiqedela bathandekayo. Ngiyangiqedela egameni lenkosi. Ake sibheke nanti izwi bathandekayo. Conflict over water rights. Umbango wamanzi. Imotto yethu yalonyaka ithi reopening the wells. Reopening the wells. Uphindwa kuvulwe kwemithombo. Imithombo imele impilo. Imithombo imela ilakahle yethu. Uma kuvaleka imithombo kuyaphela ukuphila kahle lithi. Isitha sethu. Inhloso yaso ukuvala leli pipe eliletha amanzi kithi. Bese kuphelane nathi. Umsebenzi wethu ke thina ukuyimba. Uma singayimbi asizukuphila ngoba umthombo impilo. Alibonge igama lenkosi. Le ndaba niyayazi bathandekayo kaIsaka. uIsaka indodana yesithembiso, indodana okwathi izinto ezayikhulunywa nguNkulunkulu kaAbraham zehliselwa kuye. Njengalokhu bakwakho ngamthembisela ikhulu nalelizwe na yonke into. Therefore, ungesabi nawe sekutshela uIsaka manje. Kwakutshela uAbraham uqala wayekhishiwe wabamba umusho wezwi. Ngenxa kabakwakho wabamba usho wezwi walalela yonke imithetho yami. Wena indodana yami kusho uIsaka. uIsaka kufika indlala. Uyathutha uyezweni lamaFilisti uyokhonza khona. Mayefika ehlala sinabantu kokunye kwenzeka. Mayehlala uIsaka. Bese vela lento yakhe ukuthi ukhona into nayo
ngoba banoNkulunkulu khona abanayo. Bese vela isithi le nkosi ayiwena ngoba ungathi umkhulu mangathi uyamxosha la endaweni uyamsusa umsakwe district. Ashiye yonke into ebisikhona lapha ayifuqe bheka ntombi yami bese slide 1 ukuze abazali bayibuke kahle. Uyisakwe umuntu onomoya unbreakable, umoya ompile, umoya wobudodana, umoya wobudodakazi, umoya wokuzalwa, umoya wasebukhosini. Wayenalowo moya Isaac. Uyabona bathola Isaac was someone whose spirit could not be destroyed, no matter how he was handled. Noma banjwa kanjani umoya wobudodana. Afuneka indodana noma indodakazi eselwe ulizwi kaThixo. Kube umuntu ohandle with care. Handle with care. Umbamba ngapha ukuthiwa hayi Nkosi yami kade ilesho kwe district yakhona ngapha bapho bani. Bathi hayi bathi masahlezi makusekhona obani esontweni ngeke bona baqhubeke makusekhona obani. Ama-handle with care. Umoya wobudodana uthi uyama no matter what. You stand strong. Ngomthetho wakho awuyenowa. Ungalona owazala uqheshwe edwaleni. So uma wena irrespective of the challenges uyama. Moya wakhe wawumoya wadisturb. So he moved away from town and settled in the valley of Gerar. They reopened the wells that had been dug during the time of Abraham, which the Philistine had stopped them after Abraham's death. As a reason, because they are Philistine uvala i-connection, uvala izinto esixhumana ngazo, uvala network, ukuba ungakwazi ukuphosha lutho, ungabuwena ku-hotspot, ube nje sendaweni la ingadonsi khona into yakho, i-aim yesinto. But masithi sivula imithombo sisho ukuthi siphinde uyivula ring, siphinde uyivula ngamanye amagama yayipompoza kwafika lapho ivalwa khona. Manje siphinde uyivula ukuba sibe yilokhu imithombo esenza sibe yikho. Alibonge igama lenkosi. As he reopened them, he gave them the same names his father had given them. Wawaita malama kama ntombo la ngoba uyayazi i-origin uyayazi nje la slide 2 uyayazi into yalapha ekhaya uyayazi into empilisayo. He respected his origins and incorporated them in his own identity. What is your identity? Wabakuhlalisana uyayazi into yala. Esau's servant discovered a well of fresh water there, as would be expected with jealous neighbors. Labo makhelwane, obani omakhelwane. Amadimoni, izitha, njengoba sikholwa isinsiwe, kune opposition. Ayikho kude. Usathane namadimoni akakho kude nawe. Seduze khona. Uyangena kuna sesibela isami sisiphambana. Siwasibela space isiphakame. Akasala. Uyangena phakathi akalokubela. Ama neighbors ane jealousy ne progress ka Isaac. Ama demon ane jealousy ne progress yakho mzalwa. So inhloso yawo ukriplisha wena ufane nabantu abasesweni olakhe. Ngoba ke bona usukholwa ungomunye umuntu kwabanye abantu. Kunezinto izwayo abangazizwa abantu. Kunamandla onawo abangenawo abantu. Therefore amadimoni afuna equalization. Isemlandini. Lokho umuntu wayengathi emqondweni yakho awuphazamisekile kancane. Athi ngabona umbila ukhuluthi. Alinganise nomunye kanjalo sha afuna level. So amadimoni afuna level. Mawudwa. Mawuthi uphakama afuna le level ngoba kule level asebenza ngayo awana ndaba nesonto noma lagcwala bangahlatshelwe awana ndaba kodwa into anendaba nayo
settlements, claiming that the water was theirs. Sebeshona kule district yaMuvebulu. Nalomthombo wethu, nalomthombo wethu baklema nomthombo awumbayo. Umntwana belusi bakisa. Kodwa abelusi baseDerani bathi lo mthombo ngowabo. Isagnate the word asset, which means dispute. Kunengishumushu labawa lo mthombo. Namanje sababa. Into isibane esikhanisela isabanga namanje. Kunempi njengalokhu uJesu wayinqoba entabeni yaseGolgotha. Kodwa kazange asho Jesu to go and umsenovanga izandla zenu bese niyithulele. Wathi move on. Hambani niyezweni lonke ngishumayele. Mina ngiqobile izwi. Unqobile ngokunqobile. Unqobile ngonyama yakwaJuda. Yeyavuma ukwehla emhlabeni emajukujukwini. Isifica umuntu ehlezi ethuzini lokufa. Ifica umuntu umhlabeni waseweseni uthi wasikwa imfesane ebona umuntu ehlezi ekufeni. Wangenelela intervened. Wangenelela onamandla. Isagname the word asset, which means dispute, and looked for another one. We are not I don't move here. But he moved to another one. He found another one. And the headman of Gerar claimed it too. But no one umsebenzi wakhe. Gentleman, uJackie. Akangazonke, akanamagqubu, uyabona nje polite. Ukuthi uwomsukele akusho ukuthi move to another one. Sewubiwela ami ngoba yini into ezokwenza umzalwane onamagqubu. Kufuneka kudlule umthombo, isho ukuvalwa kwayo kusho nama-hatred, nama-jealousy, nayo yonke leyo. Ukuvalwa kwemthombo lo. Kodwa mase ivula imthombo. Wonke mhlabuluka unjanjani siyafuna. Siyafuna. Alibonge igama lenkosi. Ngoba siyazi ukuphila kwethu kusephethuzeni kwemthombo. Alibonge igama likaJesu. Slide 3. Isagname Stina, which means opposition. Ngoba sonke sine-opposition. Mawukholwa une-opposition thandaza. Une-opposition. Une-opposition ufundile. Leyo opposition shumayele. Kodwa ngathanda ukushumayela. Kodwa lokho yindlela. The opposition is there. You can't move it. You can't run away from it. But you must know your goals. Focus on the plan. The one we have more unbreakable, undestroyable. But the more million someone must become just. We are one of my sabbaths at the Lord. Come on, I'm a cow. Amakawe umuntu odlulentweni ebimchallenge wayino amayethu hayi bangiphatha kabi ngase ngiyabalela mina nkosi ngomona engakhosi ukuthi bayangikuba adawuni wekanjani bekhuba kanjalo go strong kubekile uthi Jesu inkosi unjani sonke mazoni umuntu abikho umuntu othobeka amehla ahlangana bonke abantu love them hleka nabo ukuthi bathini cha bathandi ngoba bathanda noma umuntu ozobona uJesu amkhawula athi well done my servant ngoba kube ne-unbreakable spirit. Alibonge igama lenkosi. Opposition and look for another one. At last ngifuna lapha-ke sishumayele. At last he dug away one that no one quartered over. Asekho manje ubaba lo. Lapho sobe sesifike khona-ke sesithole i-target yalokuvulwa kwemthombo. Le motto yethu, le mandate esinikeza ivision yokuvulwa kwemthombo. Yoze kube yona lapho kuthiwa no one quartered over. This one he called Rehoboth, which means enough space. We'll move that side and we'll move that side and shout hallelujah and shout amen. Enough space. Now, the
flourish in the land. Flourish, that is our target, to flourish. Asifuna ukuze enkonzo isisamola, kodwa asifuna ukuzwa enkonzo isijabula. Sifuna ukuze enkonzo isijabula. Sabela Jerusalem lethu. Sabela la sabizwa khona. Sabela la sithandwa khona. Sabela la siphihlwa khona. Ngesilophi. Andibonge igama lenkosi. We will flourish in the land. We see here disputes and oppositions, and that is normal given. That people are different and receiving things differently. About mom training, people are different. By the opposition, dispute, it is normal. It's normal. Isa avoided pointless dispute. Avoid pointless dispute. What is pointless dispute? Uphikisana nobenambilingi wabona ukukhabala kumekho bangubani. Avoid that. Ube umuntu ongathi above the level field of the back. Ube ngaphezulu kumana kwalekelwayo. Ungabi phakathi la isijwini. Ube umuntu lomsundo ngaso sonke isikhathi. Uhlala phi lo? Akalingwa uyalingwa. Kodwa une-unbreakable spirit. Yini an-unbreakable spirit? Moya wokudoda. Umoya wokuzalwa. Ngithi kwaZulu leko la induna. Mangifika khona angiceli bani ngivele ngithethe esangweni. Bangabisibhala kanje. Uba ngakabingele umuntu. Moya wokudoda. Angikwazi ukuthi hawu senabeka amabhala. Hawu leli bhala. Nkosi yami bekabudala uvela ngivele. Kwenzekani la? Umnyango faka uvuliwela kwenze njani? Yini umoya wokudoda? Ngiwakhona irrespective ukuthi angihlali khona kodwa mangifika nje. Lithi. So ngizwa ngisho hamba manje uyalento. Ngafika ekhaya. So umoya wokudoda. Umzalwane ufela bengomoya wokudoda enkonzweni enkosini. Mayithandaza uthandaza njengendodana. Akathandaza ubaba siyacela Nkosi. Yo, usosifikela lapho singafiki khona. Cha. Awufiki ngani lapho ungafika khona. Ngomwala. Wena uplay njengendodana. Baba. Izwi lakho lithi. Ngakho mina ngimila. Nkosi. Senzele lo. Uyaplay njengendodana. Awusiyeni umuntu wokuthi hawu nqumule enkulu yashaya amaphiko weJerusalem. Iwashayelana amaphiko weJerusalem. Awashayela. Alibonge igama lenkosi. Alibonge igama losayo. Isa avoided pointless disputes. Concentrated on his word. As target yakhe, as goal yakhe. He concentrated to that. Abantu abakhuluma zabo uJesu basho noma yini mayikishi kaYesu yancipha zonke izinto kaYesu uncipha kwayo nomvaleka womthombo ukuthi uvaleka kwayo kwenza incibiso isonto bayisontshwana abazalwane babazalanyana umfundisi bamfundisana yonke inkonzo bayikonzwana yini enza lokho kuvaleka kwemthombo Isa concentrated on his word and persevered while facing difficulties before him. Difficulties. It's not a child's game. It's not a child's toy. What in whatever. No, which has a long hand and said to PhD. The man will stand here, or the lady will stand here and say, "Hey, Basalwan." And it's a swag hat. Basalwan gives you late pregnancy. Being alive. About Bele. Being Jamaica. That's a Colombo. Nina not. Say, yes. Yo. Ulumulamo I found the soup. And then I'm out of my time. Mother, I'm saying, who's the booty? And they're talking to the ultimate mouth to figure three. Ube umuntu wokubala abantu injani ngomkhashi emabhalani. Ngibona ukuthi wafika hamba manje bathi concentrate kwakhe.
Hey, bad. Wait, what? I'm going to go to say what? Now I'm fool. But I'm going to say go great. It's a window. This lady, the father has been getting so good. Wah, can't go, madam. So, ma, easy, facing the difficulties before him, but isam kuthatha njengomuntu owaphumelela ngoba waye-avoid ama-pointless disputes. Usho ukuthi noma ngabe ubani nebhizinisi, isport, noma wonke umuntu ophumelela will tell you, hey, ngidonsa kanzima. Abanye baphumula, but mina angiphumula nakuphumula. Yile kimi nginokuthi ngifuna ukuphumelela. U-Isaka waye ubuzima obhekene naye. Lastly, slide 4 gcina lapha bathandekayo. And despite the opposition, the Lord provided a word that Isaac's headmen could use. So manje silekelele ulekele umthombo okuzoba yiwo esiwusebenzisayo ozohlala uphethe uzamanzi. Wamprovide umthombo ungasavaleki, ungasabangwa, ngoba njengoba manje siyabanga. Njengamanje nje si-opposition. Ma umuntu ekholwa sasuswa nganye indlela, athi uyavuka enkozweni aphathwe ikhanda, athi bhala incwadi axolisa, ngaxolisa abazalwane azophumelela, aphinde afike futhi. Uyabona kunalokho. But uNkulunkulu wamvezela umthombo owabezowusebenzisa despite the opposition. With opposition yohlala ikhona until you leave this earth. Yohlala ikhona opposition. Lengane le opposition. Usambe school level enyuke yesikoleni classmate is a great man kune opposition. Yeah, emsebenzini nabi bawasipa anama opposition. It's not akanjalo ngithawubani. Hey, sinosisi lapho. Hey, mayisefikile. Vela. Kona kwenza bakhe khona kade. Uzazi ukuthi ubani. Enza kahle yonke into esidinga enza kananje. Uzothi yini? Wafika nini? Uthi hayi wafika. Nasesontweni. Avoid every pointless dispute. Irrespective of other hardship of the operator. At times, it is pointless to fight over things. It is more honorable to move on and explore new places. We're on a gentleman. Ube quiet. Kunjani. Ngesikhathi kuyasiza ukuzithoba. Ungaqhatheni ukuthi ngifuna bakhombisa. Asinda ukukhombisa. Lapho sasibakhombisa khona sikhombisa ezweni. Batshela ngobani thina sisho nebongo zethu kanjalo. Lapha ngekho nebongo, munye nebongo. His name is Christ Jesus. Namo obongo nayo. Wathwala ufa kwami. Nayo yonke into yami. Wangithwalela wanginika umthwalo. Wanginikela ijongo balilulela. Kunalele ngangithwele. Munye obayo abonga mfundisi abonga bani kosa. Bongoye. Uyasiza nokusithoba wehlele ngaphansi. The Lord always makes a room for those who act of His glory. Khula Jesu, sinciphe thina. Khula somandla. Sinciphe thina. Sibe bancane. uNkulunkulu ubaphakamisa laba abasebenzela udumo lwakhe. Uthi Nkosi, ngenxa yegama lakho. Ungazi mina ngisathandaza into eningi. Ziyafika izinto ukuthandaza into eyodwa. Nkosi mina ngazi into awamamehlo bathi awabheke kuwo. Mina ngibheke kuwe kuphela. Ukuthi kwenzekani come what may. Bathi mina ngibheke kuwe ngoba bathi amehlo ethu awaqhubeke ebheke kuJesu. The Lord appeared to Isaac and
cha waba umuntu oqinisekayo ngento ayitholile. Awu bazalwane bami, so ngathi uNkulunkulu angabuye akushumayeze emakhaya antshele ukuzwa kwemthombo i-process. Yavula nge-process, iyovulwa nge-process. Mawumba into udinga ibhiki, udinga ifosholo, udinga isimbo ukuze ukwazi ukuyipha i-process. Ufanelekile bangcwele ukukhonza inkosi uJesu kwasha abantu behlabelele ethendeni inhlanhla leyo. Ukukhonza uJesu umkhonza ngesambulo, umkhonza ngokwambulekelwa. Uyambulekelwa umzalwane abesebona ukuthi hawu Nkosi yami zinani ibongo kimi ngoba ngathenga ngegazi. Mangiphambi kwakhe ngopheleleyo, mangiphambi kwakhe ngotholiweyo. Nkosi yami, Nkosi yami, Nkosi yami, Nkosi yami, sincede Jesu nasolundi nakulonyaka ka-2022. Usihambele umthandazo wethu usho njalo, Nkosi yami, sihambele sibhelele. Thathe okuwe ufake kithi, download into our hearts, ufake kithi khona soba o never die, khona singeze ukuzwela, khona sohamba songathi asikho emhlabeni ngasisemhlabeni. Ngoba egameni likaJesu kuyaphindwa, egameni likaJesu kusenqabeni, egameni likaJesu kusemboshongweni. Hayi lekwa kodwa kusemboshongweni wokuphepha. Phepha kwethu kusegameni likaJesu. Bazalwane, nansi indawo esima kuyo ngokobudodana. Nansi indawo esiphila kuyo. Ungayibalekeli le ndawo, yazise. Bafowethu bafane bami, nansi indawo. Nansi indawo. Le ndawo yazise. Yithi mawufika lapha esangweni khothamisa ikhaya. Uthi hawu Nkosi ungikhumbule nami. Mawusongena hlala phansi lapha uthi Nkosi sengihlezi. Sikhulumisana nawe. Nawe ngoba asizwa sonke lento. But ngoJesu esimkholwayo nesimthandazayo, he will turn this place upside down. Awuhlelele baba. Safa. Amafilisti agqiba imthosi. Safa ngabelungu samafilisti. Mabe basigula lapha. Uthi ufika lapha athi uvulile la ufika sesivalekile. Uyafika umzalwane hawu ade hlabelele izolo sethu wena. Hawu inkulu hayi mthethwanga uhlabelele njalo sokusikhathi. Ngekhaya. Hawu inkulu. Hawu indaba lokho hlabelele nini? Abahlabelele ngani bokaba? Imthombo evalwayo. Hawu sivulele Nkosi sinike umthombo esawuphila Nkosi. Ngegama likaJesu. Uthi-ke wisa, hawu Nkosi wasinika umthombo ongasenaphikiswana ngawo. Kusho ukuthi sesizoba nespace sande. Sichume, flourish in the land. Sichume. Oh bakithi. Buya Nkosi Jesu. Buya madlethu. Buya ngoba wethu. Buya phondo lwamandla endlini yakho. Hawu sawukele shayile. Sitha singene sangena. Ngoba laligciwane lesibuya kulo ebelingena nalo lesosebenza into ethize ufana umkhombo njalo. Fanele umpito. Abasahlangana ngoba zakhohlwa nabo sahlatshela. Noma sibake obhodi semlonyeni nje. Ulwa, liyani dimoni, liyadwa. Faka peko khulumayo, lokhulumayo manje. Singabe nomoya ododana, hawu Nkosi. Saphuma lapho akhunywa khona. Sangena lapho angenwa khona. Ngegama likaJesu. Hawu bakithi sibuye nje sibe namandla. Manje uzukutshelwa umzalwane noma eprofeti. Ekhaya manje kuthiwa lapho kulamuzwa ohambe khona lokwenza ukuthi awusobenza uthithini Nkosi abesefikile manje kuthiwa isela ushaka phezulu ngegama likaJesu waseNazaretha. Angikwazi mina
kuyenzeka but inkosi iyakwazi ngoba inkosi mayithuka umuntu isuka inkosi yazi ngoba inkosi yazi konke kusho njalo Pastor Zulu only God knows bonke abantu abazi sizawuphila uNkulunkulu wabonakala kwesakhe wamthembisa wamnikeza isethembiso wamnikeza nezibusiso wathi ngizoba nawe Nkosi banathi sengiyathandaza bazalwane ibanathi Nkosi sawele ingane zethu sawele komakhelwane sawele komama bethu kobaba bethu ezizweni zethu sibe nomoya wokudodana unbreakable spirit in the name of Jesus. We pray siyathandaza egameni likaJesu ukuba sibe ngobuma bokudodana. Nkosi ukuthi kunani absolute ngoba yithi amadodana selweyiso ubani onqobiso mangesiyo selweyiso ngobizo kaNkulunkulu liyanqobiso singabanqobi bathandekayo noma sithanda isiphethe siphathwe into ntoni kodwa singabanqobi yangathandazi isolo ngathi mina mina ngembathisa amandla ngambathisa ukunqoba nganikwa isithembiso ngathandaza ngingeke ngathi nganikwa amandla okudodana noma ngiyafa nofa ozelwe yizwi likasomama. Batwele ake sibe ngenyawo bafowethu